Sambonana nginibingelele namelele channel leMasweti Media Production. Mangabe uyaqala ukufika, ngicela iqiniso lokuthi uyacofa subscribe maqedwe ubona video, ushaya like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kanza kwethu ziningi kakhulu igameko ezenzeke izolo ngomgqibelo ngelanga le-Mother of All Maskandi Festival, ngelanga lendumezulu yomaskandi. Njengamanje ke noNtencane ke usephakamise ke ukukhala njengamanje uthi nje ucela usizo, ucela ke ukufuniswa lo driver ke we-truck osebenze isigameko. Uthi kukhona ke i-truck eselishayise ke abafana bakhe laba ke abagida naye uvese nje wabashayisa ke lo driver we-truck, waqede ke wayiqhubekela ke nomsebenzi wakhe, waqede ke wayihambela. Uthi ke njengamanje ucela usizo ukuthi ke afuniswe bese kutholakala yena ke lo driver. Uthi ilama truck ke adonsa lama truck ke athola izinqolo, adonsa izinqolo ezinde esuke ke impozwe ke ngoseyili. Uthi nje uyacela noma ngabe ubani ongaba ke nosizwe kodwa ke sibonga khona ukuthi ke izinsizwa ke lezi beyisemontweni ziphephile ngoba cha lesimo ke sale moto asibanga sihle kakhulu, kodwa nje siyabonga ukuthi akekho ke olimalile. Kanza kwethu kuningi obekwenzeka le emcimbini we-Mother of All Festival. Njengamanje ngikuzela ke nodaba oluzohlaziya nozokubonisa konke okwenzakele izolo. Ngiyabonga, ngicela ungicaphe subscribe bese ke sidibana kwi-video elandelayo.